uNkulunkulu akakulanda busisi uphile uphusha kumele upastor wendlo ubuyachaza amaphupho. Kubalulekile ukuthi-ke uma kukuhle emehlweni akho unikele kwi-channel. Angifonelwa-ke before 9, ngifona from 9 to 5 ntambama nakhona umuntu oyimembe i-channel kuphela. Ntomkhona Ndlovu, amen. Ngicela ukubuza uphupha kuyiwashi legolide. Akachazi ukuthi beligqokile noma beliphiwa noma belithenga noma benzani yabona. One kuyenze uma upha iwashi uphupha olufuma liyigolide. Lokho kusho ukuthi kungenzeka uzoba nenhlanhla enkulu nemangalisayo. 2 kwesinye isikhathi uma uphupha iwashi kuba upha olufuma liyigolide. Lokho kungabiye kusho ukuthi kungenzeka uzophumelela uphinde uwine noma-ke uma ukuthi uyaphembula noma umuntu odlala imidlalo ethile yabo suke ukuthi uzophumelela noma uzowina uma ukuthi uyaphembula noma udlala imidlalo ethile ngabe uyabheja amahashi ubheja inini yabona. 3 ngokwesintu-ke uma ngenzeka uliphuphele iwashi ngabe upha olufuma liyigolide. Lokho ngasho kungenzeka kumele mhlawumbe uhambe noma kuzodinga ufake isiphandle ukuhamba kwesikhathi okuzokwenza ukuthi uthuthuke uphinde uchume emkhakheni wakho yabona. Siyabonga kakhulu. Kodwa-ke njalo laphana kwi-Selishule Academy ungabavakashela lapha bavula ngo-6 kuya ku-6 ntambama from 6 kuya ku-6 ntambama. Selishule Academy bane-preschool eqala ku-grade RRR grade R. Bana futhi i-aftercare eqala ku-grade 1 to grade 12. Offerings wabo-ke i-codings, computer literacy, robotics nokunye. So ngabathinta kwinombolo ungaqala ukubavashela kuwebsite www.selishuleacademy.co.za. Ungaphinde ubathinte kwinombolo ethi 076 135 0426. Uyakwazi ukuthi uma isingane yakho iyofunda laphana ama-codings, iyofunda-ke ama-robotics, iyofunda ne-computer at a young age. Siyabonga kakhulu. Be blessed. Kubalulekile kunye futhi ukuthi-ke sithandaze ingane zakwethu. Siphile esikhathini sibi kakhulu abathakathi baningi. Ngenzeka njengamanje kusarunda abantu abathakathi left right center. So praying kuyasiza ukuthi abathakathi bengabi namantoba ebaningi. Bagcwele emasontweni kakhulu njengamanje. Abathakathi bayasonda. Siyabonga kakhulu.